Kanti ukhulumela iqembu le-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mngcango usehlabe wasihlikiza isinqumo esithathwe uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal ebambisene nehhovisi lakhe sokuba bathathe imali engango-R100 million ebekuyimali ebibekiwe uhulumeni ukuba ilekelele intsha efuna ukuqala amabhizinisi, qede bayithatha le mali bayibhekise ekuthenini isize izinkampani noma ama-organisation angenzi inzuzo. Ubese enxenxa abantu abasho ukuthi uyacela ukuthi basukume babhunkule baphoqelele uNdunankulu wesifundazwe ukuba abuyisele imali entsheni ngoba baningi abantu abasha abanamacebo amabhizinisi kepha bangazi ukuthi bazoqalaphi ngenxa yokushodelwa imali yesiqalo ikhephithali. Siqembu le-Action SA KwaZulu-Natal kusimangazile kakhulu ukuthola ukuthi uNdunankulu wesifundazwe umama uNomsa Dube uthathe isinqumo benehhovisi lakhe lokushintsha uhlelo obelwenziwa uhulumeni lokuthi lunikeze isupport abantu abasha abaqala amabhizinisi. Leyo mali leyo sithola ukuthi uNdunankulu useyisa ku-non-profit organization. Yikho-ke siqembu sicela abantu abasha ukuthi asibuyise amandla ethu, asibambisaneni, sisayine i-petition esizoyihambisa kuye uNdunankulu siyomcela ukuthi le mali ayibuyele kubantu abasha ngoba siyaqonda ukuthi intsha ihlele emakhaya isebenzi, intsha inamaphupho, intsha inayo ama-ideas oqala amabhizinisi. Abakudinga nje kuphela abantu abasha badinga i-support lokubizwa nge-capital. Yikho-ke sithi abantu abasha KwaZulu-Natal noma umdala asibambisaneni, asayine i-petition esoyihambisa kuNdunankulu sicele simphoqe ukuthi imali e-R100 million ebekelwe abantu abasha ibuyele kubantu abasha bathuthukiswe nabo bebe ngcono kusasa.